Inhliziyo inxanela uThixo, ewe. Inxanela inhliziyo. Ayibonge inkosi. Bulisa tata umfundisi, bulisa nomama umfundisi, bulisa abefundisi bonke, nomama, abantu abasha, Sunday school ngelithi igama lenkosi. Ndingumzalwane kubhuqu, fane yam igama lam Andile. Yazalwa ke Lady Frema Machubeni, ngokuhlala mna apha ePhilippi. Ndize ke ngokumamela ke intshumayelo katata, ayibonga inkosi. Ndihamba nalo mama, umakhelwane wam, uye wandivisa ke, ndamamela futhi ndamamelisisa. Ndathanda ivangeli alibekayo lowahlukana umuntu nesono, ngoba impilo uNkulunkulu wandibizela yona leyo, ukuthi ngoba ndisindiswa nje kumele ndenze ntoni. Malibonge igama lenkosi. Enhliziyweni yami nje, since ndasindiswa ngo-2009 kuze kube manje, ndaphila lempilo yokwahlukana nesono. Anankosikazi, inkosi engigcinile futhi inkosi iyanginceda, izinto zikhona eCape Town, amantombazane khona, zonke manje izinto ezenhlabathi. Inkosi ngibambile futhi nami ngibambile inkosi. Kuhle ukuphila impilo okungcwele futhi ungayijoji, ngoba iyazingqina yona mawuyiphila lempilo. Ndingumntathi ondisindisiwe, ngiyamthanda uYesu, ngoba utata meseshumayela lempilo kunezinto ezininzi andikhuthaza kuzo, ukuthi izulu likhaya labangcwele and ngaphandle kokungcwele asingeke sizimbone uNkulunkulu. Lempilo ke, noba kubuhlungu, uba ndike ndahamba nokukhala, ndaya enhlambulukweni nokukhupha le nto indlayo, yimpilo endigcinileyo, ngoba ndihleli lapha eKapa nje, yimpilo futhi endihambisayo, yimpilo endibambileyo. Uma ngabe, umzekelo, ngingayiphili le mpilo, ngiyazi ukuthi ngifana nokuxolisa uThixo. Malibonge igama lenkosi. Ngiyalithanda ivangeli, bazalwane, elahlukana nesono, futhi le nto kwahlukana nesono ibe yinto esemoyeni. Malibonge igama lenkosi. Ibe spiritual, ngoba kuyenzeka sibone ngaphandle, kanti emoyeni umzalwane ke sengumzalwane. Yami inkolo ke, ndikholwa ke inkolo ukuthi ndiphile kabini, ndibe spiritual emoyeni, ndibe spiritual physically, futhi ndiyithembe lento uNkulunkulu andibizele yona. Ngiyabonga bokumfundisi ngokuba ndikumamele, futhi iyandikhuthaza. Kusekhona abotata abanentshisakalo bobeka inyaniso ngendlela uNkulunkulu ayifuna ngayo. Into endiyithanda kuwe, ubeka izwi, umuntu azihluzele. Malibonge igama lenkosi, ngoba kuyashunyayelwa umhlaba wonke, all over, kodwa ayishunyayelwa lempilo le yobungcwele, ukuthi uthi kungcwele. So enhliziyweni yami nje, ngiyabonga mfundisi, ngiyabonga tata. Ngahlala njalo bandizimamele iividiyo zakho, ndiqhubeke ndikhuthazeke. Ndinebandla nam, kodwa ndiliminisha ibandla se-African Gospel. Andiminishi African gospel, kodwa ndiminisha ukuhanjwa ngezulwini lapho sifuna khona inkosi, sifunwa ezulwini. Inkosi nisikelele, amen.